Eyi ma uyalishaya ibhodo mfana. Kuhle siphundu dala. Hayibo. Kuhle siphundu. Into zami lezo ngiyazi nani. Sibani. Mfethu kuyangijabulisa ugcine ngikubonile. Phela umama bese ngixoxela elikhulu ngawe mfethu. And ngifisela okuhle efundweni zakho. Sibali kubonga mina ukuthi nami ngize ngigcine sengihlangene ngamehlo enyama nawe. Ngezwa-ke futhi ngandlebenye kuthiwa hayi cha Sibali kulezi zokulingisa uyacathula impela uyadalapha Sibali. Nawe ungafika mfethu uzosibona bukhoma. Ayi Durban Playhouse kule nyanga nje sizongena kuyona. Lalela-ke Sibali. Uyabona mawungitshene usuku le-event kuse early ngiyafunga ngiyagomela Sibali ngiyofika qathatha. Lalela Sibali. Okuhle kodwa Sibali uyezwa yini? Aze ngithande abanini. Cha. Mazwane. Mangethe. Ngithi cha ake ngibonge. Ngibonge kutheni ukuthi ungiphe isibusiso sokuba le ntokazi oyizalayo ibe isinqandamathe sami. Phela wemana uyambona lona usofa silahlane wami lona iphakade lami leli. Futhi ke ngiyafunga ngiyagomela nasi langa linye ngiyomthatha ngimenze unkosikazi wami othi mina ngishaye iphelele. Sithandwa sami. Nawe uyazi ukuthi mina nawe sihlangene ngothando langempela. Futhi ke akukho nje okungasihlukanisa. Sengisholo ukuthi ke noma ngathiwa umama ubengasinika ngibusiso zakhe bese soqhubeka sibe ndawonye. Ngizokushaya. Hawu ma. Hayibo. Cha ke kodwa ngihlala naye. Kubonga mina. Umfana nje alright. Umfana ohloniphekile. Nonekusasa eqhakazile. Angazi nje. Nkosi yami mengimbheka nginethemba. Engingakusho nje ukuthi ngathi indodakazi yami nokho ngayifanele. Yeah, so nje ngiyanika isibusiso futhi phela naye ngifuna ajabule njengoba ejabulile nje. Ngiyabonga ma. Yazi ayangijabulisa lawo mazwi mephuma kuwena. Khululeka wena bhuti. Yazi. Uma liqala uhlungu dogo omdala phela. Hayibo. Oh, bese bamdala umbuso. Ima ke ima ima. Uwena ubhuti omdala. Hayi ombuso. Okay ke ngiyakuzwa bhuti omdala. Ngiyaxolisa ukuthi ngibe yisiphoxi kulobu mnandi obumngaka esinabo. Kodwa hayi sengizocela ukuthi iy'nyawo zami zigcwale udaka. Awu kodwa Nkosi yami. Yini uJahebi baba kumnandi kanjena? Kumele ngiphuthume etohweni. Kwaziseke futhi nomsebenzi wesikole ngiqinekile kunama-assignment ekumele ngiwasubmit emalithi thamba manje namhlanje. Yebo mama. Hayi. Yazwakala mkhulu. Hayi. Angikufisele khehla lami uhambo oluhle. Yazwakala. Hambe kahle. Ngiyabonga nje. Ngifisa ukubonga ngakho konke mfana wami usenzele kona la ekhaya. Kuningi kungaphezu kokucabanga. Ngiyabonga nje nanokuthi Nkosi yami hawu uyangisiza moya ongcwele. Kuleli gunjanyana lami esikoleni school fees. Ah ngiyabonga. uNkulunkulu akwandisele mfana wami. Ngiyabonga kakhulu. Ungazikhohlwa. Cela ubambe khona la. Ah, Cela okay. ubambe khona la. Ngiyabonga, ngiyabonga. Hayi kwande khehla kwande ephaketheni lakho. Cha hayi khululeka makubonga mina. Phela nina uyabona mangikhuluma iqiniso somndeni. Somndeni. Hayi ngiyamphela, ngiyamphela. Sibali mfowethu. Yabona into zami mayiphopha mfowethu iqondana mfowethu. Uwe mfowethu umngani wami engimbonayo mfowethu engiyobe nginaye. Lokho kweqiniso. Okuhle kodwa sibali. Cha ngithi hayi okuhle kodwa sibali. Eh hayi ake ngicele empunzini cha senosala nenkosi. Hambe kahle mkhulu, hambe kahle. Ma ngisathi ukuphela zethu. Okay. Ma. Sithando sami. Ngithe cha, ngicela ungibekezelele mama kula masente kumele ngiwahlanganise kulezi ayifundo ngenzanga kahle kuzona. Kwazise phela mama kube imiphumela besingayilindele. Hayi ke kanti. Khululeka sithando sami. Isimo nami ngiyasibona. Asijahe indawo. Yazi mama bengicabanga lana ukuthi uyabona uma sesiqedile bekomele ukuthi uma simakhele umuzi omkhulu futhi uyabona lapho ngiyokwenza isiqiniseko sokuthi ngiyasifaka isandla ukuze kwenzeke lokho emva kwalokho ke mase siyitholile owethu mase ngiyakushada baby. Sithando sami. Kazi yini le ngaka engayenzayo uNkulunkulu ukuthi azanginikeze wena. Futhi ngiyabona ukuthi uma nginawe sizoba nesasa eliqhakazile. Awucabange nje. Sesinomuzi wethu nezingane, sesinayo yonke into esiyifisayo. Seliminyaka emibili for manje sifike lapho. Lalela phela we baby njengoba ngangishilo ukuthi ubaba kunomuzi angishiyela wona. Sengikhetha ukuthi ngimuve in and angisakwazi ukulinda ukuthi ungivakashele. Sithando sami. Ngaze ngakujabulela. Buka-ke manje sesinomuzi wethu. Uba lo fona mama? Oh, oh, Amanda. Khuleka. Phendule sithando. Phendule. Ya Amanda. Yini manje? Yazi ukuthi mina khona into engiyenzayo la ngibhizi. Ufunani? Okay ke, unjani? Imaki. Usho ukuthini umuthi ozongikhipha kanjani? Amanda, uyazi nje ukuthi mina angeke ngize ngikwazi ukuyenza leyo nto. Uyalazi nje udaba lwami Amanda. Okay. Baby. Yes, sami. Bekumayelana nani bekuba la? Hayi beku Amanda. Uthi ufuna sizokwenza umsebenzi wesikole. No. Kulungile sithando sami. Ngingahamba uyokwenza sithando sami. Ngizobuye ngikuboneke. Okay. Usele kahle mageba wami. Ngiyakuthanda. Awu kodwa mama. Awu kodwa mama. Awu kodwa mama. So, sithando sami, awusho, ubona unjani lo muzi omusha? Hello. Uright kodwa mama? Ngi right. Ukuthi nje nginomsebenzi omningi wesikole. Lokho nje kuphela. Kodwa baby lami uyazi nje ukuthi ngaziwa nomsebenzi wakho. Sihlanganisa amakhanda ndawonye. Manje awusho ke phela baby. Tshela umageba wakho. Ubona unjani lesithabathaba somuzi? Hayi. Muhle. Ubani lo mfana? Oh. U-Amanda. Yazi nje baby le ntombazane ivele ifone nje. Hayi, buya ngathi mama kulezi insuku Amanda cha ufona kakhulu busy bo. Kodwa ke lungile mama, umphendule. Umhlezana uza necebo lokuthi nibone ukuthi umsebenzi wesikoleni ngawumisa kanjani nindawonye. So mina sathi Ntombazane, yini manje? Kanti Amanda ufunani? Wena uvele ufone nje. Ngicela ukungifonela, okay? Eni? Oh, I u-Amanda ubengisendela umsebenzi wesikole ozongisiza ngama assignment. And manje sekuzomele ngihambe. Hawu. Ungakhohlwa isizathu ukuthi uthando lwakho layiphumelelisa impilo yami. Mina ngizohlala ngikuthanda. Menginawe ngihlele ngijabulile. Kuze kube yingona phakade mama. Till death do us apart, my king. Keep it nje, keep it nje. The number you have dialed cannot be reached. Please try again later. Hello. Please leave a message after the tone. Sithando sami, kanti ukuphi na? Mama, mina kade ngikulindile kule ndawo lena esijwayele ukuthi sime kuyona. Bengicela-ke mama ukuthi ma uthola lo myalezo ubuyele kumina. Lalela, lamasenti lawa ubuwadinga alezi izifundo ongenzanga kuzona kahle, ngizamile ukuthi ngiwahlanganise mama. Bengicela ukuthi uma uthola lo myalezo ungisize uphuthume ubuyele kumina. Hayi bo mntanami, emva kwesikhathi singangagcina indaba. Uright? Kwenze njani? Angazi ukuthi ngiqalephi le ndaba ma. Uhlengiwe, uhlengiwe ma. Uyangiphingela. Lento iyangilimaza la ngaphakathi, iyayidabula yami inhliziyo iyopha. Sonke lezi zinto bengimenzela zona, ngimnika konke enginakho ma. Ayi. Ayi, yazi yabuhlungu ke lento engizwayo. Kodwa ngizokhuluma naye baba, soyilungisa lento. Ma, ayikho, ayikho into engingayikhuluma noHlengiwe, ayikho futhi into engalungiseka. uHlengiwe ma uyafana nomuntu ongikhaphele. Kodwa lalela ke mfana kama. Kunomuntu la endaweni okuthiwa nje mebopha mfana. Hayi bopha into ewala kwezothando phela. Unzima. And inkinga ke yalento yakhe kufanele ube nesure ngempela. Ngoba kuthiwa uma ebophile Akekho oqaqayo mfana wami. Akekho. Ungafa umuntu. Uma ngabe uqonda ukuthini? Ngithi ke mfana wami. Lo muntu umenze lento yakhe. Kuthiwa niphindi nihlukane. Nihlezi nintethele. La ukhona wena hlengiwe lapho. Wena owazi usimende nesitini. Ehlezi nje ithe. Angazi kubona kanjani. Kulungile. Asivele siyenze lento lena. Phela mina uHlengiwe ma usofa silahlane wami. Ngiyamthanda mina uHlengiwe. Ah, mfana wami usushilo. Angivele ngilunge. Yazi angivele ngilunge. Ngisukhulumela uqedile. Ngiyabonga khehla lama. Hawu wena nje. Ungabe ngempela uyamdinga empilweni yakho? Uyazi kahle ukuthi awukwazi ukuliphoqa uthando. Uma umuntu engasakudingi, suke engasakudingi nje. Suke lungasekho lapho uthando. Makhosi amakhulu, loya muntu ngimnikeze konke okungokwami. Ngibala inhliziyo, umphefumulo. Kodwa njengamanje ungibona njengento engiyilutho nje. Ngabe uyalidinga lolu thando? Ngoba phela lento oyifunayo iyinkinga kabi, iyinto enzima kakhulu ngaphezu kwaloko okucabangayo wena. Akulula mfana wami ukugqashula izibopho zothando. Cha. Cha makhosi. Abantwana bona bayathandana. Bathandana impela nje kuwukuthi ilo wami besadidekile. Yabona uwena uma wentombazane. Uyafuna ukuyenza lento. Uma ufuna ngizodinga igazi, ngidinga amathako, ngidinga igonogono kanye nomjuluko wakho wekhwapha. Ngikuhlanganisele namakhamba ami ukuze ngiliqinise lelo thando. Sondela la. Isandla sakho sokudla letha umunwe wakho. Ay. Khale ngathi kufa umuntu. Sondeza indlebe yakho la mina. Ngidinga isigonogono sakho. Ngithi ufuna uthando. Sekhwapha lakho ngakwesokudla. Ngifuna umjuluko wakho ngaphansi kwekhwapha. Sungahlehlaka kancane mfana. Hey. Hamba mfana. Umlando mbuyise entabeni akuzona. Sondela. Lo muthi ngizofaka ekudleni kuyintandokazi yakhe. Awu ke. Emva kwalokho lobe seluyigijimela nje uthando. Uzokufuna la ungakhona. Kodwa uze ungalinge uzame ukumshiya, uyokufuna mfana wami la ungakhona, uyoza akuthole. Okungenzeka futhi agcina eseba ingozi kuwena. Makhosi Njomane, cha, usuyangithusa mina manje. Uma kuwukuthi uyena-ke iqobo ongishiyayo. Angeke. Thatha umuthi lo wena. Angeke akwazi ukuphila ngaphandle kwakho. Phela niyobe seniboshelwe ndawonye la ingunaphakade. Njomane, lolu hlobo lwalolu uthando alulula mfana wami. Ingakho ngizokunikeza isixwayiso sokuthi uma uzwe ngazuthi uthando onalo ngale ntombazane luyamfimfa noma liyantengantenga, ngcono ungayenzi lento. Njomane. Mntanami, unjani? Eyi, ngiyakwazi kuyalisaba izulu. Eyi, and ngathi liduma kakhulu namhlanje. Ungakhathazeki-ke baby, yezwa. Uma ukwenzele isitshulo sakho esimnandi osithandayo and usekuphakile. Hawu ngiyabonga ma. Dlala isithando sami. Ngizophuza itiye guys. Kumnandi ma yazi lokudla. Kuhle-ke. Sihleli masinye guys. So, sisi wami. Manje esikoleni. Esikoleni kuhamba kahle. Wena kuhamba kanjani? Kodwa uyeke mfethu. Suyonile. Hawu. Kanjani manje Musa? Mina ngibuza wena, hhayi ukuthi wena ubuze mina. Oh, hayi umbuzo. Mina ngikwazi ukuqhubeka ngiduma. Loya muntu ngimnikeze konke ongokwami. Ngibala inhliziyo, umphefumulo. Loya muntu ngimnikeze konke ongokwami. Ngibala inhliziyo, umphefumulo. Kodwa njengamanje ungibona njengento engiyilutho nje. Baba. Sambeni. Senzeni sambeni. Ngafuna ukushaya ucingo. Mina senganele. Awu. Hlengiwe. Ya Thulani. Ngiyazi ukuthi ngikonile. Kakhulu futhi. Kodwa ngiyakucela Magebe. Cela ungixolele. Okay. Ake ngithi ke ngiyakuxolela mama. Awungichazele. Uzoke kodwa futhi uphinde ubuyele kuloya mfana. Cha. Cela ungethembe sithando sami. Ngeke kuze kuphinde kwenzeke. Awusho wesithando. Kahle kahle vele yini leyani ibikwenza ukuthi ukhethe lolapha ebhenene lwentshebe uyeke mina? Kungabe angikwanelisi ngokwanele? Cha. Cha sithando sami. Ngiyakucela bandla. Cela singakhulumi ngalento. Benginesicelo la. Ngicela ukuthi Ngizohlala nawe. Uma ekhaya asisazwani, kuney'nkinga ey'ningi silwa njalo. Yazi angazi noma ngizothi uma unamadimoni noma ngizothi uyathakatha kodwa kona khona okwenzakalayo. Mama, angicabangi ukuthi kuwumqondo omuhle ukuthi umuve ini lana. Awusho-ke mama, yini lena ekwenza ukuthi uthi umama unamadimoni? Angazi ukuthi kwenzakalani. Kodwa ikhona yona into eyenzakalayo. Kodwa khululeka. Ngizoyithola. Sithando sami ehlisa umoya. Ehlisa umoya mama. Angiboni ukuthi eh, khona mhlambe okubi. Mm. Luka, ungenzela itiye mfana. Ma, kwenzakalani phakathi kwakho noHlengiwe? Ningaxabana nje. Azi ayikho right for wena ma le nto. Hey. Khohlwa yiloo nto ndodana. Ngeke uyi-understand. Ishiye kanje ungenzela itiye. Ma, nami iyangithinta le nto. Njengamanje sikhuluma ngosisi wami. Usisi wami lo ungakhulumisani naye. And uthi angeke ngi-understande lutho ngalokho. Mbuso, ngenzela itiye. Ulethe lapha emnyango. Yazi angazi ukuthi bengicabangeni ngikushiya. Empeleni nje bengiyisilima futhi angikholwa nje ukuthi bengicabanga kona. Sithando sami, ngicela singayikhulumi le nto lena. Lalela mama, uyabona okubaluleke kunakho konke ukuthi ulapha nami. Yazi ngifuna ukuconfessa ngothando lwakhe nginalo enhliziyweni yami. Ngiyakuthanda Thulani. Sohlukaniswa ukufa mina nawe. Ngiyakusiza mfana wami. Yini ongangisiza ngayo salukazi? Yazi emehlweni wami uyisikhohlakali nje som ma. Mhlawumbe cathi ngizelele litiye leli. Ngifuna uhlengiwe ma. Ngifuna uhlengiwe mina. Ngifuna uhlengiwe manje. Hey baba. Lezi zindlela ukhuluma nawe. Ukhuluma wena yini ongayenza wena manje? Ha? Yona mfana. Ngalingo limaza indodana yami. Uhlengiwe akekho. Uthini ma? Awukwazi mama ukuthi awumazi uhlengiwe. Ma ukephi? Yazi Uma ebuya uHlengiwe eza la. Cela uzomtshele ma ukuthi uthinta umuntu ongathintwa. Uma ngabe uHlengi unendaba nani, uyokwenza sure ukuthi uyabuza kumina. Mama uHlengiwe akakwazi ukudla umjuluko wami, adla amandla ami, mese yahamba angishiye kanjalo. Siyosiza kungidlulisele lo myalezo. Sithandwa sami. Ukahle? Sengizocabanga ukuthi manje mama sekumele uhambe mama. Ya. Imaki. Iyona nto obuyicabanga leyo? Ehlisa umoya sithandwa sami. Ungayithathi le ndawo ngekusinxele. Kodwa uqinisile. Mhlampe kuzomele ngihambe. Oh, suyosala ubona-ke ukuthi wenze njani. Cha. Ngiyabonga mama ngokungiphekela isidlo sasihlwa. Wamukelekile sithandwa sami. Usuyo enjoya ukudla kwakho. Okay, sale kahle mageba wami. Kubuye ngathi sengiyitholile into bengiyifuna. Ubuyile empilweni yami. Kodwa eyi akasasiyena loya muntu engimaziyo. Uyazi ngathi khona umfakela okhona kuyena. Sithandwa sami. Asiyekele ukulwa manje. Sengamele uthando lwethu lwengunaphakade. Sithandwa sami, Thulani. Sithandwa sami. Wena kuphela ubambo lwami. Thulani. Ngiyakucela bandla, ungangishiyi ngedwa. Hlengiwe. Awubonke kuhamba kahle. Akekho nami. Angikho naye. Mbuso, ngicela ungisize bandla. Angazi ukuthi ngizoyenza kanjani lento, mina ngifuna uThulani. Angeke ngize ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Ngiyakucela Mbuso, ngicela ungisize. Thulani. Mageba. Oh. Hlengiwe. Yini ndaba? Wahlala egumbini elimnyama wedwa. Ukahle? Indaba kwaqhamuka wena kwanuka iphunga lomuntu wesifazane. Uphuma phi Thulani? Ey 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 yabona ke namhlanje Hlengiwe ngeke ngikwazi ukuthi ngiyimele la. Hayi namhlanje. Ungazongenza isilima. Wena Thulani. Phendula umbuzo. Uphuma phi? Yazi. Ngiyezwa. Mawungekho eduze kwami. Ngiyagula Thulani. Hlengiwe. Hlengiwe ake ngikukhumbuze. Ngiyabona ukuthi usukhohliwe. Mina ngiyasebenza. Ngiphinde futhi ngifunde same time ngenhloso yokwenza ukuthi ikusasa lakho nomndeni wakho libe ngcono. Ungangishiyi. Thulani. Wena uyinhliziyo nomoya wami. Thulani ngiyakucela bandla. Ungangishiyi. Hlengiwe. Awuwehlisa umoya. Siyezwana? Ngiyabona ukuthi imimoya yethu hlezi ixabana njalo. Sengiphenduka isicefe mina empilweni yakho Thulani. Awusangifuni Thulani. Kusukela namhlanje sesihlukene Thulani. Hayi mama, Hlengiwe. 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 Sithando sami, ngiyabonga indlela ongithanda ngayo. Yazi, solo kwafika wena nje empilweni yami, ngizizwa ngiphelele futhi nginokuthula. Kanti-ke we mama, uthandwe yimina wena. Ngaphandle kwakho phela mina kweyami impilo ngifana nento engeyilutho nje. Zulu. Mageba wami. Ubekwe yini la? Ha? Ayi ayi ayi. Uyabona ke njengamanje ngeke ngikwazi ukuyimela lento yakho. Hayi namhlanje. Kwenzakalani la? Ngilandelwa imimoya. Ithi mina nawe safunga. Sathi sohlukanisa ukufa. Ukhona wantshela ukuthi kwenzakalani la? Thulani. Wonke umuntu wesilisa engithandana naye bayangishiya. Thulani, ngiyakukhalela, ngiyacabanga, ngiyakuphupha. Ngiyakucela bandla Mageba, ngeke ngize ngikwazi ukuyenza ngedwa le nto. Lala nako nondini ndini. Kuzomela ukuthi ungihambeleke manje kulowami muzi. Hayi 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 hayi. Thandi, awukwehlisa umoya. Please. Uyamvikela nondindo. Lalela Hlengiwe. Izinto manje seyishintshile. Ngumnumzane womuzi. Sengithathiwe. Bengicela ukuthi nami ungikhulule. Uwena owangenza njena. Wakwenzani? Thulani. Hawu Lutshana. Hawu sengalindeleke ukubona. Uyaphila kodwa? Cha. Ake ngixolise nje ukuvele ngitheleke kanjena. Mina ngeke ngisakwazi ukuphila kanje. Sekumele le ndime ngeke. Uyazi ngangakaze ngacabanga ukuthi le nto iyobe ngaphekwa lokhu eyikhona njengamanje. Le nto manje sekumele ime. Sengihluleka ngisho nanokuyihengilisha ngeke. Hayi. Yazi uHlengiwe kade ahamba la ekhaya. Emva kwale nto umuthi izinto aziphindanga zafana. Umntanami wayesephila ngokuhlezi engiblame. Wayesenginyanya. Enginyanya ngokujulile. Kukhona yini owamtshela kona? Ayi, angixolise ma ukuzwa konke lokho okushoyo kodwa cha angikaze ngithi vu mina kuhlengiwe. Wayezangitshela umntanami athi ngisho ebusuku elele ungiphupha ngimklinya. Awusho wema kodwa emicabangweni yakho nje wawucabanga ukuthi lento iyophetha kanje? Cha mntanami, kangakaze ngicabange. Phela mina angizibonela wena ndodana yami. Udabukile inhliziyo, ibuhlungu. Nami ngazama ukusiza lapho-ke. Ngoba uyafana nawe nendodana yami. Lento yalomuthi ayi wabopha waze wadlula othandweni. Kukhona into ayiqephula umntanami. Awusho-ke ma, lento singayilungisa kanjani? Ngoba phela ekugcineni siyadinga ukuthi siyilungise. Angikhathali ukuba mhlambe ngabe ikhosta kangakanani. Lalela ma, mina kumele ngibe free. Hhayi mina kuphela nonkosikazi wami imbala. Kungaze kube late. Wema owami unkosikazi uyakudeserve ukulazi iqiniso njengoba ninjalo. Kumele kuqalwe ngalo-ke mntanami iqiniso ukuthi ulikhulume. Kodwa kumele wazi into eyodwa. Akuzona zonke izinto ezimane zenzeke kalula. Into okumele uyenze njengamanje, zama ukulungisa le nto kungaze konakale kakhulu. Awuzame nje ukuthola indoda esebenza ngemimoya noma imuphi-ke umuntu, uyilungise le nto kungaze konakale into eyiningi. Hhayi, Mangethe, usushilo. Empeleni malume uHlengiwe ngamdlisa. Kodwa uma sengiyibhekisisa manje le nto cha kwakuwukuthakatha lokhuyana. Futhi uyabona njengamanje ngiyayisola ngayo yonke lesa senze ngasenza. Mshanami, uphula imithetho yabaphansi. Uthando lomuthi alupheli, luba isibopho nje. Kodwa ke isikhathi sisekhona sokulungisa. Umakoti uzizwa kanjani ngalesimo? Empeleni malume umkami lento akayizwisisi kahle yonke. Kubi malume. Uyabona kowami umshado manje izinto zibheke phansi phezulu kumawenguwengu malume. Kunjengoba kulindelekile. Kuzomele kwenziwe inhlambuluko yalesi sibopho lesi ngokomoya. Kuzomele wena ubize laba bantu besifazane bobabili ukhiphe ingonyoluka yeqiniso. Siyazwana? Ayi, ngikuzwa kahle Dube elihle. Impela mina sengilindele ukwenza noma ngabe yini ekumele ukuthi ngiyenze ngoba uyabona manje sengifisa lento idlule iphele nje. Azi-ke akuzoba Ngizocela usizo boMangethe. Bontshosho. Ngonile, ngiyavuma. Bengithi ngizama ukusiza indodakazi yenu. Kodwa kubonakala engathi usizo lwami selivele layixosha ekhaya lenu. Ngiyavuma, yimina engonile. Ngithi shwele bontshosho. Ngicela ningixolele. Ngiyaxolisa, ngicela ningithethelele. Ngiyazivuma zonke izono zami. Ngizophakamisa izandla. Ngicela ningisize. Kuyini lokho? Hayi, kuyini lokho? Kuyini lokho? Kuyini lokho? Egameni likayise, elendodana nelikamoya oyingcwele, Nkulunkulu wokhokho nokhulukhulwane, silapha Nkosi yamakhosi somandla, nazi izibopho zothando Nkosi yamakhosi. Izibopho zothando masiqaqeke, akho sithunzi sacindezela la. Useyisiqalo. Isibopho senu sothando siqine kakhulu. Kudingakala okungaphezulu kwalokho. Ukuthi lokho kuyisiqalo sendlela enhle. Sihawukeleni bantu abadala, makhululwe imimoya, makuqaqeke izibopho. Nina abantu abadala, khululani nansi indodakazi yenu kuleli ife elimnyama, niyiphe ukuhlakani, niyivikele, niyikhanyisele. Kade inganyelwe ifu elimnyama leyibopho esingazazi iqhamukaphi. Sekhululekile-ke manje. Wangithembisa. Wathi uzoba nami. Kunaphakade. Kanti wena usho ukuthi uzongizwisa ubuhlungu impilo yami yonke. Akusona isikhathi sokuxabana lesi. Sizolungisa la. Hlengiwe. Hlengiwe. Ngiyaxolisa. Ngiyaxolisa Hlengiwe. Kodwa konke lokhu ngangingedwa. Uncedo ngaluthola kumama wakho. Loya mthakashana. Yazi ngangazi. Ngangazi ukuthi akasiyona ingelosi njengoba yena esho. Kodwa wena Thulani Baba silapha Nkosi namandla. Siyacela baba ukhulume naye indodana yethu. Phinde baba uqaqe izibopho Nkosi namandla. Akekho baba omunye esimthembayo Nkosi nomusa. Ngaphandle kwakho Nkosi nomusa. Lekelela moya oyingcwele Nkosi nomusa. Lekelela Nkosi yamakhosi. Asilutho ngaphandle kwakho. Hlengiwe mntanami, uyaphila? Ukwenzela itiye mama. Angifune itiye lakho mina. Ungitshele ma. Uyenzeleni lento? Ngobani? Mntanami ukhuluma ngani? Awuhlale phansi sikhulume. Ungangitsheli ukuthi ngihlale phansi. Ungangibizi mina ngomntanakho. Ngiphendule. Ngobani? Mntanami. Mina ngangithi ngizama ukusiza wena lana. Lowa mfana wayekulungele mntanami. Lela bhungu lihle kabi. Udoti lo ngitshela wona ma. Ungisiza kanjani? Wena into oyenzile ukuthi ulethe ubuhlungu empilweni yami. Wangithatha nikeza umfana obengiyuza ma. Ungenzeni mina? Ubusenzela wena. Ubekunikeza imali. Ekuphakela. ubona ukuthi idayisa ngami? Yindaba ungavelanga walala naye ngoba vele ubumthanda. Thatha inhliziyo yami mama. Wayibophela kumuntu ongangifuni. Ngobani mana? Hlengiwe. Wayekuthanda ngenhliziyo yakhe yonke. Uwena owasuke wamosha izinto. Uma wakho wayethi uzama ukunesa inhliziyo yakho ukuthi ungahlukumezeki mntanami. Ngangithi ngikuvikela kuloko. Mina ngangithi nithandana ngothando lweqiniso nalela bhungu. Ayikho into wangivikela kuyona ma. Mina sengiphenduka isilwane emphakathini. Ngiyamphupha. Ngiyamkhalela. Kodwa yena akanendaba nami. Kwemanje ngiyakhala ngazi noma imina okhalayo noma ileli dliso lenginika lona. Hlengiwe. Kwenze njani? Buza lo lo uma wakho. Ulokhu ezenza ngcwele ngcwele. Hlengiwe. Cela ungixolele mntanami. Ngiyaxolisa. Angaqondile ukukuzwisa ubuhlungu mina. Bengingakwazi mntanami ukushintsha lesimo. Hlehlisa isikhathi. Angeke ngaphinde ngenze lento. Bengithi mina ngizama ukusiza inhliziyo yakho. Ukuthi ingahlukumezeki mntanami. Wema. Uyazizwa uthini ma? Ma, ungitshela ukuthi yonke lento yenzeka ngenxa yakho ma. Futhi wena ma ungitshela ukuthi yona yonke lento. Idalwe wena. Usisi wami uyahlanya nje ngenxa yakho. Ngiyaxolisa bantabami. Ma sinhlekise emphakathini. Yami. Kusukela namhlanje angisenamzali mina. Indaba yakukapelanga walala naye. Ngavele ndanquma ukuthi ma ingidlise. Wathatha inhliziyo yami wayibophela ngomuntu ongangithandi. Kwenzenjani? Uthando. Hayi, intando. Uthando. Hayi, intando. Uthando. Hayi, intando. Uyabona mntaka baba, isenzo sakho singiphoxe kakhulu. Mangase ngibuze umuntu nje njengamanje ukuthi ubani, kwamina ngazi nokuthi ngingachaza ngithini ngoba kwamina ngikwazi. Wazi kahle kamhlophe ukuthi ukuthakatha ngegama lothando ekugcineni kunamuphi umphumela. Uyakhumbula ukuthi kwenzakaleni phakathi kwakho nobaba kaHlengiwe? Buka manje sekongamele naseyinganeni yonke lento. Webhuti. Into oyizele la ekhaya umthetho wakho uzongijaja. Uzongijaja wena. Mina ngidinge kujajwa la. Mina ngikutshelile. Ngathi izingane zami ziyangishiyile. Lokho kwakumele ucabange kwasekuqaleni ngaphambi kokuba uqale indaba lakho lokuthakatha. Wena idlozi likudinile kabi wena. Futhi angiboni ukuthi liyokwazi ukuthi lixolele ngalesi senzo sakho. Khezwane, cela ungiphumele emzini wami. Ngicela ungihambele. Uma ungayazi into oyizele la ngicela uphume uhambe. Ngitshelile nje. Athi ingane zami zanginyanya Khezwane. Noma ungabehlika. Udinda isililo ukhale sikanandi. Lokho ngeke kuze ukusize ngalutho. Kodwa-ke njengamanje uhlengiwe ungaphansi kophahla lami. Uthe mefika kimi ugeqa amagula ngakho konke okwenzakalile. Ngizokwenza konke okusemandleni ukuthi ngimsize umshanami. Ngiyabonga Joshua. Ngiyabonga mntaka. Angidinge kubonga wuwe mina. Lokho ngikwenzayo ngikwenzeli wena. Ngikwenza ngoba ngenzela umshanami manje. Yabona wena uyisinengiso, uyichilo, uyihlazo emndenini wethu mani. Yo. Hey. Hey. Makhosi amakhulu kwenzekani? Yini lengizwayo nengibonayo? Hey, makhosi. Ngizwe izintaba namathunzi enyakaza. Makhosi. Kazile ukuthi uzobuya. Ngasho. Hey, makhosi amakhulu. Njomane. Yazi lenkosazana lena engathi ayisasiyena umuntu. Ngivele ngizwe ngathi iphila la kimi phakathi. Akugcini lapho nonkosikazi wami imbala. Ngazo zonke izindlela. Uyazi mina ngangiyitshela ukuthi ukuxolisa kuyena koyilungisa sonke lesa simo. Kodwa kuyacaca ukuthi cha ngangiyiphuphela nje. Phela umphefumulo wakho wahlanganiswa nowakhe. Manje imimoya yo iyaxabana. Ayisaxabani nje kodwa isidinga ngisho negazi. Yo makhosi amakhulu. Ay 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 Njomane ngicela uvele mina ungikhiphe kulento lena. Ngicela ukuthi ungiqaqe kulamaketango. Noma noma ngingafa-ke okungcono-ke. Makhosi amakhulu akuzuba njalo. Akuzuvele ngathi kwenzeka akwenzeka ngalutho. La akuseyona yomuthi kuphela. Kodwa sekuyimpi yemoya. Yey! Okuyiyona elwayo. Kodwa ke inye kuphela into ekufuna ngiyenze manje la. Esekufanele ngiyenza. Kodwa ngangikutshelile mfana. Vumani. Vumani makhosi amakhulu. Nansi ingane yenu ixakekile. Wangumtshelile kodwa lo mfana kwasho kuthiwa ngangizwa. Hey makhosi amakhulu. Sondelani nisebenze. Nimlamulele kule nto asebambene nayo. Hey! Makhosi. Makhosi amakhulu. Sondelani. Sondelani. Nizomengama. Nomkhiphe kulamathunzi amakhulu kangaka. Makhosi amakhulu. Yebo. Makhosi amakhulu. Uzodinga kuba nisondele nimengame. Hayi makhosi amakhulu. Vumani. Hayi umntana wenu onile. Onile phambi kwenu. Nina bokonjomane kobhebhe. Oy makhosi amakhulu. Uzodinga ke wena mfana. Uyozihlambulula ngoba izoqala la. Iyaqala khona. Usangilalele. Makhosi. Indawo la wathi eqala ukumbona wafikelwa uthando. Ngokunjalo indawo yokuqala naye aqala ukukhalela kuyona. Thatha la mfana wami. Uma ngabe kwenzeka mfana wami, thatha mfana wami. Ebuya. Ngoba ngiyazi uzobuya. Ungakhulumi. Futhi ungabaleki. Ungusindile lapho. Uyobusungokhululekile. Sekuyodinga ubonge izinyanya zakini. Njomane uma kuwukuthi ke ngiyafa ke. Ngebhadi mfana wami. Lokho kulele kwezinyanya zakini. Ukuthi zothi mazi kubuka zolubheka lolu daba. Sibone ukuthi liphi uswazi lokufanele. Yo. Ijaji lenkantolo ephakeme yaseThekwini, uMnumzane Isaac Mzobe, usegwebe owesilisa okunguMenzi Gcaba ona-35 ubudala, iminyaka engu-15 ibhadla ejele. Lokhu kwenzeka emva kokulahlwa amacala okubulala uThandi Zulu kanye nokuthumba intombi yakhe kanye nomndeni wayo ngenyanga edlule. Cha. Uthando langempela alidingi amaketango. Kahle kahle lento isuka ekujuleni kwenhliziyo. Yeah. Ngikuthanda kaningi.